Magama omkhulu naphakade masibongo. Tutorial Itende like and make sure subscribe to channel like video akhona uphinde share. Ngizoyenza le ngoma ethi ophuzayo kulamanzi unokuphila kwaphakade. Ophuzayo kulawamanzi, ophuzayo kulawamanzi, ophuzayo kulawamanzi akomi naphakade qha. Ophuzayo kulawamanzi. So sizokwenza loo nto leyo. So ngiqala lana ke ophuzayo, yabo, ophuzayo, yabo. Transpose I'm -6. Transpose I'm -6. So ngathi kanje nomuthi ophuzayo depend ukuthi ngizoyiqala kanjani. So ngathi ophuzayo noma uthi ophuzayo, yabo, ophuzayo, yabo, ophuzayo kulawamanzi, kulawamanzi, yabo, kulawamanzi. Ophuzayo ngithi kanje muthanga nje phatheke ngizothi mina ethi kanje yabo, left hand wakho uzothi kanje, yabo. So right hand wakho, so left yabo, uphinde futhi, so sisikanje, yabo. So right hand wakho, yabo, uthi kanje, yabo, yabo. Then you can say ophuzayo open up forward, yabo,
yabo. Akomi. Yabo, so yabo, so yabo. Ako, yabo. Akomi. Numgat, numot, naphakade ka. So ngiyabonga kakhulu ke yabo. Pa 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 pa. Ibo.